Danini amen. Funda ke siswami. Yes. Yeah. Nivile la ndawo ethi bethi bazombetha uStefan. Niyayizwa? Bathi bazombetha ubani? Bengakambethi bembheka bacasuka. Nizwile iBhayibheli. Bathi bezombetha uStefan wayengenze lutho. Kodwa bathi besambheka benze njani? Bacasuka. Omunye une question why emsebenzini abantu mabekubheka becasuka. Ingoba into iphethe ile ebacasulayo so ingakho ke mabekubheka kukhona into ethi xifi awone lutho futhi awuna nesidina awudingi nokuphalaza. Into nayo into iphethe inamandla kuneyabo. Nganoma niya understand and sanibonani bazalwane niphekeleni phansi ngishumayela. Nganoma niyazi ukuthi umuntu into kaNkulunkulu isitha siyabona before abantu babona or wena ubona. One thing ngiyochaza lonto but ngayi highlight uHerodi wezwa uHerodi wenza njani? Tshela umakhelwane wezwa uHerodi wenza njani? Ukuthi ukhona umntwana onje ozelwe eyinkosi waqasulwa ukuthi uzwe kuthiwa uzelwe yini bazalwane eyinkosi. Ngaleso sikhathi usana alibuzanga umuntu ukuthi alitshelanga umuntu ukuthi ngiyinkosi kodwa kwaqhwaza nje iJerusalem ukuthi uzelwe uyini bazalwane. Ngesikhathi uJesu uphethwe usana kwaqasuka inkosi. Angayizwa into engisho. Inkosi icasulwa akakenzi lutho icasulwa ukuthi nje uzelwe. Akakabethelwa akakachithi igazi kodwa ngoba yayifila ukuthi khona umonakalo ozokwenzeka yaqasuka. Sometimes khona ukasuka okusuka kubantu okungenziwa inzondo nolaka okwenziwa into oyiphethe. Ithi mayisi ithi mifika lento ukuthi inawo amadoda amandla. Anikangizwa namanje makuzozala uJoseph eJerusalem ezweni laseGibhithe lithi iBhayibheli waqasuka manje uFaro waqasuka ukuthi sebebaningi kanti khona ozelwe enkosi. Sanibonani abazalwane lithi iBhayibheli wathi mayizelwe wabonakala ukuthi uya lo wamthatha unina wayambeka emanzini wantanta icebo lamfikela. Sanibonani aniyangizwa abazalwane. Sometimes akudingeka inyanga ukuthi uzube namandla ngoba unamandla. Ukhona umuntu okathi uma ebukwa umuntu ongumprofeti athi kuwe ngibona amandla nalo abona ukuthi ayibo kusho ukuthi nginamandla amandla asexoxwa nabanye abantu. There is no need ukuthi ube nefear yokuthi amandla akho abonwa abanye abantu ngoba kuwena akekho ozowathatha. So kusha kwakho ushinto ekhona. Sanibonani bazomshaya uStefan kodwa ayibona futhi abaqasukayo. Awukodwa Jesu awumangcole ngilekelele. Bazomshaya uStefan kodwa ibona benze njani? Bona baqasukayo. Khona umuntu la endlini efamily yakhe ozophumelela like impumelelo efamily yakhe iyoqala ngawo. Uma unjalo awuyona ifriends wonke umuntu efamily. Ngoba uzobreak icase efamily. Uzogabula ibopho zesitha. Hallelujah. Amadimona yabona ukuthi nasi imoto, na imizi, na imishado, nanka ama promotion, nasi izinto
izinto ziyenza nangulomuntu ozana lezinto bacasuke. Awu kodwa webazalwane, izondo abantu akuyona into ethi wena uyazondeka, into ethi unamandla. Hayi kodwa moyingcwele noma bengangizwanga ngikhulumile, unamandla. Khona abantu la endlini abathi mabethandaza yabona, mabethandaza uzwe ukuthi itende indlu iyashayika, amandla kaNkulunkulu ambambe. Sanibonani bazalwane? Mawunjalo ungumprofeti wefamily yakho, ungumprofeti webandla lakho, uyisitha sikanoma ubani. Hey, hallelujah. Omunento uthi ungena kuvalwe, uthi uyangena kuvalwe, uthi uyangena kuvalwe, uthi uyangena kuvalwe, khona into ohamba nayo. Omunye uzadedicate ngegift yakhe kwabanye abantu ngenxa yokunga-understand the power. Amen bazalwane. Sanibonani bazalwane? Khona umuntu ongathi mayemba la athi sithu ingcwele, sithu ingcwele, simana simeme zakuwe. Kamne wena uthi ehlabelela kuqwile, athi mayekhamla ehlabelela uswe kusamazama indlu, uthi ukuthi khona into ayiphetheyo. Oh, hallelujah. Into iphethe inamandla, ingakho uvinjwa, ingakho uvalelwa. Hallelujah, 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 hallelujah. Yini ledala ukuthi umuntu uma eyothola abazalwane athathe inyoka? Why abantu they use a snake? Kuya yonke isilwane abantu abangathola ngazo, zikhona ezinye abathola ngazo, kodwa snake isihamba phambili. Why snake? One, the snake sine wisdom. Two, a snake asimbamba umuntu enhloko, kodwa siyamcathamela ngasemuva. Three, a snake sinamandla. Isona silwane esinamandla esithi masikulumile sikudedele kodwa upoison ukubulala. Isnake isona esaphambanisa icebo phakathi komuntu noNkulunkulu ensimini yaseyideni. Hallelujah, hallelujah. Sathi uNkulunkulu ushilo yini? Isnake siyayiphambanisa inyaniso kube ngamanga. So ingakho kusetshenziswa sona. Ngezolana bazalwane. Ngiyeke. Wezulu yesabeka. Funda ngani yami verse 54. Yes. Yo, manake ngani yami. Lapha ngesizulu lithi kwathi bekuzwa lokho bahlabeke enhlizweni, izwile. Bathi bekwenze njani? Benze njani enhlizweni? Lalela-ke, bamgumudela amazinyo. Kusho ukuthi bathi besakuzwa bahlafuna amazinyo abo angathi bangayiluma. Bayeza ukuthi le ndoda le sizoyibulala kodwa yona into eyiphethe inamandla. Hallelujah, hallelujah. Verse 55. Funda. Awu kodwa weJesu uStefane wayefull of the Holy Spirit, wayegcwaliswe ngamandla. Awu kodwa Jesu wayegcwaliswe ngani bazalwane? Awutshela makhelwane makhi asigcwaliswe ngamandla.
sometimes akufuneki ugcwala ibandla kumele ugcwala amandla. uStefani ngesikhathi esonjalo la ngaphakathi kwakhe wayiraiza kwangathi khona into ekhukhumalayo la ngaphakathi kwakhe amandla kaMangcwele. Ngesikhathi bembuka ngaphakathi kwakhe wakhona into emsizayo ukuthi Jehova haleluya haleluya. Ngesikhathi bembuka kabi kwakhona into ethi uNkulunkulu. Ngesikhathi bembheka kwakhona into ethi amazulu haleluya. Ngesikhathi bempheka kabi kwakukhona izulu. Oh hallelujah. 55 funda ngani yami. Yeah. uStefan nansi indaba yami bazalwane. uStefan he never lose focus. Akazange ayeke ifocus yakhe. Hallelujah. Ngesikhathi bempheka amehlakhe. Ngesikhathi bemhlukumeza amehlo akhe. Akaphendulanga umuntu uStefan kodwa focus. uStefan akalonga namuntu kodwa focus. uStefan akaphendulanga umuntu kodwa into ayenza. Kodwa Mangcwele ngihawukele into ayenza waye into ayenza wathi noba ngabe inkosi kunje kodwa amehlami. uDavid uthi ngibhekile kuya. Haleluya. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Ungayeki focus ngenxa yabantu abafuna uluzi focus. Azana content ngayazi ukuthi nalapha ekukholweni muva nje sekunoSathane wasenkonzweni. Omunye ubaba besemngcwabeni eMpumalanga izolo beshumayela ngevisit. Uthe ensimini yaseEden kwafika ivisit. Kwafika yini bazalwane? Kwafika yini bazalwane? Ivisit la ngafika lashiwa uEve yedwa uAvram lamshiya nomoya. Sanibonani bazalwane. Khona abantu abanaka ama visitor instead of Mangcwele. Lo muntu oseqalweni kwakhe ivisit. Uzumbone inkhona ingoma ehlabelelayo ethi ngingu hambi emhlabeni kodwa angesabi ngiyalondolozwa duze kwakhe ubhadali afbob ungumhambi. Hallelujah. Uzubone une undercover noma une funeral cover yamasingcwabiswana ebese bane life cover yokuthi abantwana basale be comfortable. Ngumhambi special thina madoda. Siyaplana kwa sihlali. Asazi njani? Khuluma nasihlali tu. Siyaplan ukuthi okay when the time comes when mangishaw short left. Moyindod uhlala uthi when ngishaya ushort left. Ikhatholia. Uma sithenga ama property asithenga ama property okuthi ngawethu kodwa senzela ilegacy yabantwana bethu ukuthi when we die abantwana bethu babe nezindawo zokuhlala. Hallelujah. Singabahambi mawuphila nemoto ohamba ngayo fanele ibe neinsurance
ngoba anything can happen. Ngiyacela nana senihamba ngemoto endala ningayiyeki insurance. Noma indala ikhokhela. Anything can happen. Prepared ukuthi one makwenzeka hayi nquba akwazi ukufunga ngizwakala akwazi ukuphatha if kwenzeka. Angifuni ukufa njengobaba wami wangishiyela ispoon kanye netray. Wangishiyela iplate mangisekhaya ngathi mangicela niwayeka ama plate ngicela ukuhlela efeni lami. Plate la khona libizwa ukuthi continental noma ngashaya phansi alifa. Ilona afu baba ngishiyanana. Hallelujah. Awusanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Mawuphila uphilela ukuthi anytime you can go. Yeka-ke labantu bathi uJesu uzongcina uJesu akazange akholoze ukugcina. Kodwa nje ukufa bekiwe. Kazange futhi uJesu akubhalele incwadi ukuthi wena ngeke ufe. Cha. So prepared, anything can happen. 55 funda. Yeah. Yeah. Yes. Awukodwa abazalwane ake nifunde ngesizulu number 56. Hallelujah. Anyone can read bazalwane. Beka! Hallelujah. Ngalasikhathi bemshaya wathi lalelani. Khona into engibonayo. Baqhubeka wathi hayi ithi ngichaze wathi ngibona indodana yomuntu. Baqhubeka bamkhandaya wathi uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Focus. Even if when you're in pain, focus. Even if izinto zakhe zihambi kahle, focus. Even if uthandaza uNkulunkulu wangakuzwa, focus. Even if unesifo esingalapheki, focus. Even if usuthandaza iminyaka ngeminyaka uNkulunkulu engakuphenduli, but focus. Stefana akazange ayeke baba uGaba wayinto ayenza wathi awumadoda wathi noma niyangishaya wathi khona into engibonayo. Ngesikhathi beshaya yena amehlo akabona into ezingabonwa. Ngiyacabanga ukuthi noma babengavula phezulu bebheka babengeke babone lutho. Hallelujah. 56. Yes. Nendodana, hallelujah. Nani bazalwane? Nani bazalwane? Imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Bambalwa abazalwane abathi uma be-attackwa izimpi zendlela yokholo lwabo ufike kubona bethe mfundisi konakele kodwa ngibona uNkulunkulu kuyo yonke. Ngibona uThixo kuyo yonke. Sanibonani bazalwane. Ngibona uNkulunkulu kuyo yonke lento. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Bajanuary kuqhakaziwe machine. Ngabuya baphinde baqhakaza. Ngabuya mangiphuma la imoto yami yashayisa. Ngabuya ngathatha imoto ngayipha edolobheni. Hallelujah. Mangifika amaphoyisa ayithatha ahamba nayo. Ngipaka endaweni wrong. Ngayilanda la ngasenhle ngahamba nayo.
Mangithi ngolosine ngiyibheka imoto ayina spare wheel, ayina tools box, ayina lutho phakathi. Kodwa kunjalo. Ngibona amazulu, ngibona amazulu. Avulekile. Ibona amazulu, ibona amazulu. Avulekile. Anginankinga. Usathana akalethe ezinye. Lesingeke singenze lutho. Kodwa instead ngibona amazulu. Hallelujah. Hallelujah. Khona ingoma yabazethi thatha konke. Ngino Jesu konke. Mawuthathelwe izinto ungabalisi. Mawuthathelwe izinto mbonga uJehova. Uthi uJobe eqeda kubulela abantwana bakhethathela imfundo kese uthini? Uthi ngafika ngiyise. Ayisika khona makhono wakhona lamnya. Ngafika ngiyilise. Kuba ngoba futhi ngihamba ngenjani bazalwane. Kamanye amagama thatha konke esilonga ungishiye noNkulunkulu. Sanibonani bazalwane. Ifocus sochikasaya. Ifocus yakho ayingasuka enkosini. Sanibonani. Ake sifunde le yokugcina. 1 Samuel chapter 17. Hallelujah. Verse number 30. Kodwa uthando lwakhe lumi zolo yekubuhle umsindisi yena uthando sathatha imaterial usuku ungakenzi lutho lapha kumina. Ngoba ngiyakwazi ukuphila nematerial futhi ngiyakwazi ukuphila imaterial ingekho. Niyazi bazalwane, ngiyakwazi ukuphila imaterial njani ingekho, ngiyakwazi ukuphila futhi njani ikhona. Futhi angiphileli ukuthi ikhona, ngiphilela ukuthi yake yangabikho. Kwizulu sometimes attack kwizinto zakho ungacomplain ngoba funeka uveza amandla ukuthi cha lezi zinto zakho akuzona ezinamandla, into enamandla lesele kuwe. Hawu ngibona nje uNkulunkulu ulahlele angisebenzi angifundi izikole ekhaya indlala angilele ngaqhuli izingane zami noSathane uyakwazi ukuthi wena umbalisi. Hey, mina angisebenzi. Mina ngisebenzi. Labantu hey. Be strong. Be strong. Be strong. Hallelujah. Be strong. Hallelujah. Ima izinto zingekho. Futhi ungasonda abantu okufana ngabe bakwenzela izinto. Bona nje mina bazalana banginaka bazalana banathanda sasizele wena kuvele sasizele wena thina sasizele uzogqokisa wena thina. Angisho ukuthi bangagqokisa kodwa ke bengagqokisanga sekufanele Sharon. Hey mbona futhi ngiyababona bayabakhetha nabantu noba bengixhawula mina abangithanda ikhona incwadi esikubhalele yona sakutshela ukuthi asikuthanda. Ungasifundela leyo ncwadi ukuthi iphi ivesi. Ungibona nje mina namfundisi akangithanda. Hey nathi sike sangathandwa befundisa aqala ngawo. Mfundisi wami
ngiyabona unento obuye azayeke nokweshumi ngeke ubani yena aphela ngeke bani eyami le mali ashaya inqulu ngasikhathi asikho thina sanokuthi ushaya inqulu. Focus, hallelujah. Yenze njani? Uthandwa focusa, bengakuthandi yenze njani? Angisho ukuthi abazali bengakuthanda ubenza into embi, but akuna case. Anyway. Awuthini baba? Usho ukuthi baba fanele singathanda. Cha, kongangisho. Suduba impela inkonzo. Njibela ukuthi wena uthe uqala ichorus bangayivuma. Wayiqala kuNosipho bakhishima nayo. Kusho ukuthi wena yibo kahle wena sinenkinga zethu nje usibona silapha nje. Basumlilo wena sosondela sizobasa nani? Yenze njani? Basumlilo. Hallelujah. Yenze njani? Basumlilo. Musuthi bazalwane namhlanje engathi anivuthi kwenzenjani? Bese umuntu ofanele kusho lonto umfundisi elusibandla lakhe. Hayi sithethiswe umchorus lead, sithethiswe worship, sithethiswe umthandazi, phinde sithethiswe ufakaza, uzofakaza, sefakaza. Ambasalane engathi chorus ayamaniswa ngaphakathi. Kahle kahle yakho le chorus akuyona yethu. Hallelujah. 1 Samuel chapter 17, qala ukufunda verse 30. Bese ngiyaniyeka abazalwane wezulu. Awucreate what? Ekhona abantu abaningi ngabula inkonzo abayeka ivangeli balekisa ukuthi nje hey babe ngithanda. Uyafika ke wena gela uyaqala ukufika kusekhaya khululeke. Bazokuthanda abazalwane ufika. Kodwa makwehla ungakhathazeki hamba ngalolo lwakho abakuthole ngaleqaleni. Ulungisa abantu lapha kumedia. Uyathi omunye angisakufuni. Asho kulo ongasamfunile ungabumfana ngabumfana athi angisakufuni. Abesethi umfana cha kulo ungasangifuni uzoqhubeka ngalolo lapha kimi uthanda sihambe siye phambili. Bani ukuthi hayi akunathando oluzoyeka wezulu. Verse number 30 funda. Okay, le verse kabazana sifunda kuyona. uDavida ufika empini amaFilisti efuna ukubulala ama-Israyeli. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami uDavida makafika efuna kweliseni wayeletha ukudla elethe isikhaftini sokuthi abafowabo benze njani badle ningezobazalwane. Ngicela ningibambeleke sesiyaqeda. Lithi izwi lenkosi uma efika uDavida wathatha ikhaftini wasibeka etafuleni badla abafowabo. Usemangazwa ke manje ukuthi hawu lo mfilisti ongasokile odelela uIsrael ngalendlela inkinga yakhe ikuphi ngoba kwakunoGoliath lapho ekade ebhizi efuna ukubulala ama-Israyeli kodwa into ayenza sanibonani bazalwane wayebhinqa ngesizulu wayedelela ukubona umuntu wekhuluma athi ukhona yini umuntu la kunina ongasuma alwe nami yabona kuthiwa le ndoda ubude bakuyi-6 meter ngoba ngokweBhayibheli lithi wayezingalo eziwu-6 which means ingalo yomuntu iyimitha kusho ukuthi kwakuyi-6 meter kusuka phansi. uGoliathi wayefana nethuna elimbelwe abantu abayi-2. Kusho ukuthi uma wamfaka phakathi uGoliathi wayevela ngekhanda ethuneni eselimbelwe abantu abayi-2 uGoliathi ke lo. Uqhamuka lo mfana ke ubona amaFilisti edelela usethi ubuza umfowabo omdala uEliyabu uthawu Eliyabu my brother ungitshela yini lenzekalana kwenzekalani kwaqhamuka indoda nje edelela isizwe sikaNkulunkulu ngalendlela kwenzekeni usethi uEliyabu emfana
emfana ngithi emfana usidlile usiphila ukudla sesinjani inkomo zikababa zizodwa emadlelweni thatha inkomo ubuyele emadlelweni niyayizwa le ndaba zabantu lithi iBhayibheli ke umfana uOliabhu mayiqeda ukuzwa kanjalo uDavida wayesexolisa cha phela my brother bengingalwi mina bengizibusela nje uma ufunda ngamavesi angasele uthi cha mina bengingalwi bengimenze njani bengizibusela nasi ke le verse engithandayo lithi ke wathi mayiqeda ukusho njalo wamfulathela Paul Makela Timaki Itimaki uyafulathela umuntu obhimbayo enkonzweni mawubona nje ukuthi leli kholo liyathanda ukwenza idisorder lenze njani mawubona nje lekholwa makuthi lemthandazweni lona lithi aliye emthandazweni futhi lize lisho ukuthi hey ungayi ngoba nami njani angifulathela makumkhona umuntu onjalo makunikelwa athi umzalwane unganikeli fulathela iba nefocus yakho sanibonani bazalwane uDavida wathi ukuzwa nakho wamfulathela uEliyabi ngambi nomuntu sumbona ukuthi lo uyekufeni engixoxa into engayazi bazalwane la esontweni asiwona amakholo asonke awuxoxa umakhala sabona makhe uyikholwa nje la esontweni khona abantu abenza ukuthiwa ukutapa khona abantu abatapayo abatapa ibandla uma ibandla likhula bona bayalitapa balibuyisele emuva mana nikhona ngesikhathi ubaba umsholozi eboshiwe waphuma abantu bayotapa amashopo khona abantu abatapayo la abatapa ibandla malikhula aliphisa alitapele emuva haleluya likhulu ibandla alitapele emuva so la uDavida ufila amandla uEliyabi yena ufila ukwesaba ngenxa yokwesaba kabhekani nempi usefa kuDavida umoya wokwesaba Nkosi yami Nkosi yami Nkosi yami
ukufocusa nasenhlungwini engizwayo ngicela ukufocusa nasebuhlungwini engidlula kubona ngicela ukufocusa. Please raise up your hands. Nkulunkulu ngicela ungayiluze focus, gijima uze ngaphambili. Omunye ngokuluze focus phelele nomthandazo. Awukodwa moyingcwele. Omunye ngefocus phelele nokuzela ukudla. Bazalwane ngicela ukunitshela imfihlo. Ngicela ukunitshela imfihlo. Anibizelwanga inhlupheko. Kodwa nibize kulwa kuze kube sekufeni. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ngicela ulwe kuze kube sekufeni.